Haleluya. Bazalwane bonke baseJoy Bible Church abasevayo nebaka-committed, siyambonga kuNkulunkulu ngalokho. Lord Jesus Christ. And kune-reward in being faithful. There is a reward in being faithful endlini kaJehova. Glory be to God. So uJehova kawadla amandla indoda. Hallelujah. Before ngiya la ngiya khona-ke, sinibingelele bazalwane igama lenkosi yami Jesu bengingabingelele. Hallelujah. Ngicela nje ukuya lapha ngiqala ku-Luka chapter 2. Uma ngabe uJesu esezelwe, uNkulunkulu uthumela umbiko. Uthi abantu mabaziswe abantu ukuthi kwenzekile eBethlehem. Come i-message from right from God. Hallelujah. Iphume emazulwini, ifuna abantu bazi. Hallelujah. Ukuthi this is the beginning of a new era manje. Amen. Lento yayikhuluma phakadeni. Hallelujah. Isiyenzekile. Hallelujah. Izazi hlezi laphana zilusile sekusebusuku, uNkulunkulu usethumela umlayezo. Uma kusakhulunywe nabo, haleluya, uvesi 13 ke. Masinyane kwaba khona kanye nengelosi uquqaba lwebandla lasezulwini lumdumisa uNkulunkulu luthi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Chapter 14. Glory to God in heaven in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. In translation 14, verse 14. Glory to God in the highest heaven, and peace on earth on those with whom He is pleased. Okay, praise the translation. 14. Yes. Peace to all men and women on earth who please Him. Hallelujah. Peace to all men and women emhlabeni. Abanye i-translation 40. Glory to God in the highest heaven, and peace on earth to those with whom God is pleased. Hallelujah. Peace on earth. Umlayezo uthi, hallelujah, ukuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Futhi befuna translation ethi peace among men. Kuna translation there. Khona phethe translation njani? Yes, funda khona. Glory in the highest above to God. And on earth peace among men of goodwill. Among men, ukuthula kubantu abathokozelwa nguye. Ukhumbuleke the last time uNkulunkulu ekhuluma nabantu, haleluya, kwaba khona ukuhlukana, kwaba khona ukubalekelana, haleluya, kwaba khona ingxabano ngoba umuntu onile umuntu, haleluya. Yonke le minyaka uNkulunkulu ukhuluma indaba ye-redemption, haleluya, uthi ukhona ozayo, haleluya. Lana manje usefikile-ke manje, uthi ukuthula kubantu abathokozelwa nguye. Le ndaba ikhuluma, haleluya, isiphambano asikenzeki. Indaba yokuthula yenzeka esiphambanweni, kodwa seyikhulunywe 30 years before time. Haleluya, glory be to God. Haleluya, ngoba isiphambano yenzeka 30 years later. Ukhetha uJesu wabethelwa 30 years, 33 years lapho, haleluya, wakhala ebethelwa, wakhala le statement siba yiqiniso lesi, ngoba esiphambanweni yilapho-ke, haleluya, kwahlatshwa khona iwundlu, haleluya, elalithethelela isono. Hayi kaloku uNkulunkulu is pronouncing ukuthi ukuthula ebantwini, haleluya, abathokozelwa kuye. Bantu basemhlabeni, nithokozele uJehova. This is the sacrifice. Ngoba izono zenu sekufikile. Haleluya! Ukuthula emhlabeni ebantwini abathokozela kuye. Iwundlu, haleluya, elithethelela izono zabantu, elikuthwala izono zabantu selifikile. Haleluya! Haleluya! Sithokozela uJehova. Haleluya! Iwundlu elithwala izono zelizwe selifikile. Uthi uNkulunkulu ukuthula kubantu. Haleluya! Haleluya! Ukuthula kubantu abathokozelwa nguye. Noma 65. Haleluya. Verse 1. Lithi ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa. Khona yini yenyenze lesiphambanweni? Haleluya! Uthi ngakho sesilungisisiwe sinokuthula noNkulunkulu. Haleluya! Kwenzeka nini lokuthula la? At the cross. Haleluya. Hayi kalokhu, haleluya. Ukuthula, ukuthula, ukuthula ebantwini, haleluya. Peace among men. Haleluya. Peace among men. Haleluya. Kubantu, ukuthula emhlabeni, kubantu abanjani abathokozelwa nguye. Ngakho lokho sesilungisisiwe. Sinokuthula. Amen. NoNkulunkulu verse 1 lesikhona. Romans chapter 5 verse 1. Hallelujah. Ngakho lokho sesilungisisiwe. Now therefore, they being, we've been justified. Therefore, hallelujah, we've been justified by faith. We have peace with God. Lo muntu obeyisitha uNkulunkulu, hallelujah. Hallelujah. Wakulungisiswa through the cross. Hallelujah. Umuntu all of a sudden, hallelujah, has a right standing with God. Lo muntu ebebaleka. He becomes what? The favorite of God. Lo muntu ebebaleka, all of a sudden, hallelujah, sokwazi ukusondela kuNkulunkulu engesabi. And all of a sudden, lo muntu sokwazi ukuya kuNkulunkulu athi this is my father. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Lona besitha bebaleka. Lona le wathola i-demotion umuntu. Ebelaphana waphambana noNkulunkulu wathola i-demotion. Hallelujah. Hallelujah. Wathola lalela ngitshela something today. Uma into eyenzeka ku-Adam. U-Adam wadilika from up there. Ehlaka ekwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Hallelujah. All of a sudden ngokudla kwakhe leli ngokuthiwa ngayidli, haleluya, ngokuphambana kwakhe noNkulunkulu, haleluya, lithi iBhayibheli, haleluya, the moment wathola a new father, wathola a step father, wathola i-nature of a step father. Oh, Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Ngoba he had his own original father. God the Father. Hallelujah. Kodwa uthe makalalela, uthe ngalalela the other father. Akuthiwa the step father. Hallelujah. Uthola i-nature yakhe. And leyo nature leyo is the nature yokubaleka. Hallelujah. Glory be to God. So ukhetha uJesu leso isikhathi esinye uNkulunkulu uma ngabe esefakile umuntu uthi ukuthula. Hallelujah. Glory don't have to run again. Hallelujah. Ukhiphe isikhathi sokuthi uphume from that father. Hallelujah. Ngisezokulanda from the stepfather. Hallelujah. So the only way kodwa kuze kukhiphe from the stepfather noma ngizokhipha ngizikhiphe the nature of the stepfather. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba i-nature of the stepfather iyona le isibalekisa. Kodwa the moment samukela uJesu ngomsebenzi. Hallelujah. Sathola i-transfer. Hallelujah. Hallelujah. Sathola i-transfer. Sathola i-nature entsha. Amen. Abazali bayazi i-transfer. Jesus. Hallelujah. Laba abasebenzayo abake basebenza bayazi transfer. Hallelujah. Uma ngabe uthola i-transfer. Hallelujah. Uyaphuma kulela office lelana. Hallelujah. Uma ngabe i-office bokuphila ngaphansi kwalo yile lase Newcastle, hallelujah. All of a sudden uthola lasempangeni, hallelujah. Uthola i-transfer. Hallelujah. So ama regulations, hallelujah, ngoyiwena bebusa la kule company seNewcastle awabusi ngale. been transferred. Have been delivered and transferred. Hallelujah. Glory. That's the message of the gospel. That's the message of the cross. Amen. Ukuthula kubantu emhlabeni abathokozelwa nguye. Sithokozelwa uJehova thina. Glory be to God. Hallelujah. Bengekho ke lapho ukuthi kudlule nje lapho. Ngifuna ukuthi silibambe lolu ukuthi indaba yeChristmas, hallelujah, it's about the announcement of the revenue of ye redemption. Ukuthi iplan ye redemption sekuqala. Amen. Christmas uqala kweplan ye redemption. Hallelujah. God. Hallelujah. Nikulo Christmas, hallelujah. Hallelujah. Laba bephuza khona bamphela bedaba khona, hallelujah. Abakuthi isikali se redemption. Oh, Jesus. Why do you think everybody is so happy? Hallelujah. Ingoba kwakwehla izulu la. Hallelujah. Lazo memezela indaba ezingakazenziwa. Amen. Hayi abashada. Uthi hey bathi nethokozelwa. Amen. Na. Hallelujah. Thokozela uJehova. Na, ngifuna khona. Ngifuna ukukhuluma, ngifuna indaba yami la taking ownership. Indaba yami isendodaneni endala. Ngoba indodana endala, hallelujah, it's about taking ownership. Kaloku uKristu Jesu asenzele khona. Hallelujah. Sisokola nje ingoba we don't take ownership. Kaloku uKristu Jesu asenzele khona. Hallelujah. Do not recognize lokhu uKristu Jesu asenzele khona. As a result, hallelujah, siba ama victims. Hallelujah. Instead of singabe siba ama victors, siba ama victims. Hallelujah. The scripture lesifunda lapha ma foundation chapter 4, hallelujah. Lithi ke uma ngabe indlalifa iseyingane Oh, Jesus. kayahlukile engcekweni. Hallelujah. Yona indlalifa kodwa manje ingane. Hallelujah. Iyaffectwa noma icontrolwa. Hallelujah. Icontrolwa umsindo loseduze kwakhe. Hallelujah. Futhi sihlatshwa ngicela uphinde futhi lapho uphinde lapho Galatians chapter 4 lapha. Hallelujah. Thina bana sikuthina konje. Romans chapter 5. Hallelujah. Ngicela siye lapha nendodaneni. Luke chapter 15. That's our text lapha. Hallelujah. Hallelujah. Sisokola nje yini esitolisayo. Hallelujah. Yini le esenza singabi namali? Akusekuthi asisebenzi lo. Hallelujah. Akuthi sinamali, akusingoba singafundile lo. Asingoba singasebenzi. Ingoba sizingane. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Amen. Izinto iBhayibheli asihlukile, sihlukile. Awulo mehluko phakathi kwethu. Hallelujah. Uyasebenza ngisebenza kuyafana. Awunamali, uhola namhlanje kusasa isekho imali. Umehluko kuphi? Phakathi kwami nawe mina ngingasebenzi. Uholile izolo kodwa uzocela imali yeteksi kimi kusasa. Upho umehluko wakho kuphi? Hallelujah. Hallelujah. NgoKristu sithola ukuba siba abantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Kepha ngithi ngesikhathi indlalifa iseyingane kayahlukile ngalutho encekwini noma iyinkosi yakho konke. Kodwa phansi kwabaphathi nababonisi kuzokuba isikhathi esamiswa uyise ngaphambili. Kanjalo nami lapho niseyingane seyizingane. Nasebugqilini niphansi kwezifundiso zobungane zezwe. Kepha lapho sekufikile ukuphelela kwezikhathi, uNkulunkulu wathuma indodana yakhe izelwe ngowesifazane, izelwe ngaphansi komthetho, ukuze ihlenge abaphansi komthetho, ukuba samukele ukuma kwamadodana. Lokhu ningamadodana, uNkulunkulu uthumile umoya wendodana yakhe ezinhliziyweni zenu, ekumemeza ethi, Aba Baba. Njalo-ke awuseyinceku, kepha usuyindodana. Kepha uma uyindodana, uyindlalifa futhi ngaye uNkulunkulu. Kepha ngaleso sikhathi ningamazi uNkulunkulu, nayinizigqila phansi kwalabo abangasibo onkulunkulu ngokungemvelo. Kepha manje njengalokhu senimazi uNkulunkulu, yebo, phezu kwalokho naziwa uNkulunkulu, kukanjani ukuba nibuyele ezifundisweni zobungane ezilula nezingelutho enithanda ukuba nibe izigqila ngazo na? Cela uphinde futhi sihambe ulokuthanda. Hayi, sahlahleka manje. Fanele sithole lento ethi ukuthi uthi ungabi namali yini. Why singanamali? Why sigule nje size siyibone abantu abafayo? Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Ngoba hallelujah. Lesi scripture sithi uma ngabe uyingane uba under the influence yezintweni zezwe. Uba under the influence ye language yezwe. Uba affected, hallelujah, ukuthi izwe lithini. Hallelujah. U-affectwa, hallelujah, abantu abaqualified, hallelujah, on the level yezwe. Baku-affect into abayikhulumayo. Hallelujah. Awukwazi ukuphuma kulento ekhulunywa yibo, bekhuluma on the level, hallelujah, yemfundo yezwe. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Yibona abadetermine ukuthi hallelujah kuzokwenzekani in your boat. Hallelujah. Hallelujah. According to our qualifications abo. Not according to our qualifications ezikaNkulunkulu. They don't abakhuluma according to izwi kaNkulunkulu. Bekhuluma according, hallelujah, our qualifications abo. So manje njengoba uyingane u-affectwa yilezo nkulumo lezo. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. It's about time manje sikhula, hallelujah, sithathe take ownership, hallelujah, ukuthi sikuphi, singobani. Amen. Hallelujah. Futhi sithatha hallelujah si. Galatians chapter 4. Hallelujah. Sky manje. As long as the heir is a minor, Who is the heir? Ubani indlalifa la? Yes. So manje nje uma ngabe usesengane, uyingane, is a minor. Hallelujah. So now, umsebenzi wakho ukuthola manje i-minor, how does it behave? Uyabona? So mina-ke, how do I behave? Ngihlukile yini kuma-minors na? Qhubeka, mfundisi wami. He has no advantage over the slave. Hallelujah. Though legally, Imali lete, hallelujah. Akanayo i-advantage over the slave. Sizobamba nathi. Bakhona abakule chapter 5, chapter 15 bakhona. Indoda indala ebiyaphi? Ubani wayise emasimini? Eyihamba nobani khathi emasimini? Obani abahlala emasimini? Oh, rabashana. Hallelujah. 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 Uma ingane, uma iseseyingane, izahamba ilandele abasemasimini. Glory be to God. Hallelujah. Uyaffectwa abasemasimini. Khuluma ilanguage ekhulunywa emasimini. Amen. Hallelujah. Ayiyelanga laphana. Iye ngoba ingane. Mayibuka yona, hallelujah, ibuka ukuthi kufanele ukuthi isebenze to please the Father. Ngoba ingane ilandela obani? Laba bayemasimini, ngoba labo semasimini. Nami ngikusebenzele kangaka. Hayi kaloku. Angikhuluma about taking ownership manje. Of the position that we occupy. I-status kulo sibeke kuso. Ngoba iBhayibheli lithi uma ngabe vuka, wavuka kanye nathi. Wahlala kanye nathi kuphi? Endaweni ephezulu. Kodwa uma ngabe ngisizingane. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Sizokudilika lapha phezulu nisishone emasimini. Hallelujah. Hallelujah. Baba, hallelujah. Mina, hallelujah. Ngikhuluma nje thukuthele manje. Thukuthele manje. Ngoba ayinamali. Thukutheliswa yini na? Ayikwazi ukuhlaba ngisho kazinyana. Ilambile. Ilambile. Kodwa isiqephu sithini? Indlalifa yakho konke. Uphi umehluko phakathi kwakhe nenceku? Akakwazi ukuhlaba kwazinyana. Haleluya. Ngoba inenceku sikwazi ukuhlaba nezinyana. Haleluya. Awukho umehluko phakathi kwakhe nani nenceku. Awukho. Istatus esikuso sikabazalwane lesi. Haleluya. Haleluya. Istatus ofuna siphume kuso. Siphume kuso. Asikhishwa ama qualifications. Haleluya. Ose over education system. No, sikhishwa yizwe uNkulunkulu. Oh Jesus. Asikhishwa izimali, no. Sikhishwa yizwe uNkulunkulu. Amen. Glory be to God. Haleluya. Asikhishwa usebenza kuphi, sikhishwa yizwe uNkulunkulu. Haleluya. Ngeke ngoso manje, ngeke kungalazi izwe uNkulunkulu. Haleluya. Ngeke sikwazi haleluya. Angeke sikwazi uku-act on something that we know nothing about. Hallelujah. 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 Beke ngizwe Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Isikhathi seyingane noma ingabe ingane ifeko konke kodwa ngenxa yokuthi ingane haleluya ibuya ayihlukile la. Amen. Sihlupheka sonke. Haleluya silambile sonke. Asisebenzi sonke. Umsebenzi awukho kithi sonke. South Africa yonke umsebenzi awukho. Abantu bayadilizwa yonke indawo. Haleluya. Nawe futhi uzodilizwa. Haleluya. No, haleluya. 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 Samukela le sikhuluma le language hayi ngoba haleluya kufanele sikhulume yingoba sizingane sikhuluma ilanguage yezinceku zasemasimini. Amen. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. It's about time, hallelujah, and take ownership. Your status quo. Yes. So time take ownership. Usuthuyise kuyo. Lalela, before ufika lapho, hallelujah. Ngicela uqhubeke mfundisi wami. Just want to show you something that. Lalela, whoa. Before. Hey bazalwane, ngicela ukubonga uNkulunkulu, cishe ngasheshe imoto. Boyiko lokhu. Boyiko lokhu. Hleke lapho wena usheshe imoto. Hallelujah. Into fanele ukukhuluma ukuthi ushwebile Sathane. Yes. Hallelujah. Awudlalelwa la kini. Ushwebile. Ngokuthatha amashansi ushwebile. Hallelujah. Hallelujah. Sathane unjani? Uma lela uma ngimbeka kulesi status sabantu abashwebile asikho isidingo sokuthi ngenze njani ngibe ngikhathaze ngaye. Amen. Ngoba wenze njani uyashweba. Yes. Hallelujah. Amen. Ngizwakala kodwa zami. Amen. Ane ngikhuluma inganekwane. Nasenganekwane. Oh, okay. Praise the right mfundisi wami siqhubeke. Hallelujah. Though legally he owns the entire inheritance, he is subject to administrators until whatever date. Legally he owns. Yes. Baba right there. Ephesians chapter 1 verse 3. Uma ufundisa imali lapho mfundisi wena. Ephesians chapter 1 verse 3. Baba uNkulunkulu osibusise ngesibusiso sonke sokomoya. Yeah. uKristu Jesu. Cela ufunde le thing. Blessed be the Father. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings. I am blessed with all spiritual blessings. Amen. Uma ngabe ngikwazi lokhu, mangikwazi lokhu. Hallelujah. Lokhu sengilokhu lalela lana, I'm blessed legally. Ngokusemthethweni ngibusisiwe with all spiritual blessings. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Lalela, i-healing yami is a blessing. Elisemthethweni. Oh, kalokhu ma. Hallelujah. Ukuphumelela kwami angisibusiso leso, isemthethweni. Oh, Jesus. Hallelujah. Uma nengcebo, hallelujah, isibusiso sami leso elisemthethweni. Amen. Kodwa uma ngabe ngingane, hallelujah, ngizocontrolwa ama-circumstances, ngizocontrolwa ipolitiki, ngizocontrolwa, hallelujah, hallelujah, ukuthi umhlaba wenzani, irandi, controla irandi. Hallelujah. Lokhu yilona ngizocontrola manje. Hallelujah. Cedelela le. Though legally he owns the entire inheritance, he is subject to administrators until whatever date the father has set for emancipation. That is the way it is with us. When we were minors, we were just like slaves, ordered around by simple instruction of this world. When isikhathi uma sesingane sisinceku ordered around, sicontrolwa, si-affected, si-affectwa irandi thina ngoba sizingane, hayi ngoba, haleluya, hayi ngoba line-authority phezu kwethu. No, alinayo authority phezu, alinalungelo lokusi-affect, kodwa manje si-affect ngoba yini? Sizingane. Haleluya. Amen. Glory to God. Haleluya. Lalela, funa Mahubo chapter 75. Umfundisi wena ubambe lapho la. Haleluya. Uma ngabe noma ngithi ngakwazi lawa. Haleluya. Akwazi ngoba ngingane. Thina uma ngabe sikhula spiritual, sikhula spiritual, kunezinto kufanele sizazi, haleluya, and take ownership of. Haleluya. Ikhampani kuthiwa njani iyadiliza. Haleluya. Kunamaphilisi ofanele ukwazi mina, haleluya, emsebenzini kuthiwa angene njalo, they are not supposed to affect us. Hallelujah. Hallelujah. Yini indaba nawo kuvesi 16, verse 13? For promotion cometh neither from the east nor from the west. Elabani promotion ekhulunywa ngayo? Hayi kaloku, sesifikile bazalwane. Amen. Hayi mina, hayi kaloku, ngikhuluma ngabantwana mina, haleluya, abangamadodana, abazindlalifa. Eyami promotion, it does not come from the east, it does not come from the west, it does not come from the north, it does, ngamanye amazwi, i-north, the south, east, the west, ayinamandla to affect i-promotion. Hallelujah. Angizuzondela. Hallelujah. Bangakhuluma from the east, bathi angiyadilizwa. I know it doesn't affect me. Angikwamukeli ke lo. Bakhuluma from the west, bathi hayi, mina lo angikwamukeli mina lo. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Promotion, what does it? Qhubeka, mfundisi. Oh, Jesus. For promotion cometh neither from the east, nor from the west, nor from the south. But God is the judge. He put down one and set up another. The promotion now comes from the Lord. uNkulunkulu wami uyena who's the judge. Oh, lo Nkulunkulu who's my father. Hallelujah. Uyena, cabanga ke, this is your father, uyena uphethe ikampani. Haleluya. Uzodilizwa abantu. Uzokudiliza wena. No. Haleluya. Kodwa uma ngabe uyingane uza affectwe ile nkulumo ezikhulunywa la eroundini. Eroundini kuthiwane kuyadilizwa. Eroundini kuthiwane kuyadilizwa. Ekuthiwa ipromotion ayikho, kuthiwa umsebenzi awukho. Haleluya. Kodwa this is the company belongs to your father and futhi wena uyindlalifa la. Haleluya. Uma ngabe uyingane. Haleluya. Uzoqala uzinjani nawe? Uyatatazela. Haleluya. Usukhohliwe ukuthi wena ubani la ekhaya. Amen. Haleluya. Into ekwenza ukuthi ukutatazele, ikwenza ukuthi nawe uhambe nabahambayo, haleluya. Yingoba wena, haleluya, you do not take ownership ye-position, haleluya, okuyo by birth. Amen. Wena i-position that you occupy by birth, haleluya. Kusemthethweni yokuthi ube khona. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amen. Hey. Hayi, hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. What say? I just say press until it's full. Press until it's full. Hallelujah. Ngoba yiyo lento izinto lezi, hallelujah, ezisenza ukuthi singaqhubekeli phambili. Hallelujah. We do not take ownership. Hallelujah. Yalokhu Kristu Jesu senzele kona. Amen. Indodana endala, ngenxa yokuthi ingathathi ownership yalokuyise ayinikeze kona, haleluya, encane took ownership yesabelo sayo. Leli endala does not take ownership yesabelo sayo. Ingane spiritual, i-understanding yayo ine-understanding yengane. Haleluya, haleluya. Uyibona ngani na? Ihambile emasimini, iyoxoxa nabantu basemasimini, ibuye izokhuluma kuyise inkulumo esemasimini, ngoba abantu abakhuluma ngomfowabo abasemasimini bathi umfowenu wathatha impahla kayihlo wahamba nayo, umfowenu, haleluya, wamosa impahla kayihlo wayeyichithele emajukujukwini, umfowenu. Khuluma yini? Iy'nceku. Haleluya. Naye besebhekene noyise, ukhuluma same language, ukhuluma sinceku. It doesn't take ownership ukuthi indodana lekhaya. Haleluya. It doesn't take ownership ukuthi konke lokho uyise uziphi izinto kufanele umlalele. Konke kwa kungokwami. Amen. uJohn chapter 16, just to show you something like this. If I go John chapter 16. Uthi bakhuluma uJesu uthi ubaba umoya uzothatha kokwami. He's taking ownership. Verse 14 and 15. Cela verse 13 qala. Cela ufunde ngesiZulu kuqala, please. Angiboni kahle la. Iyakunikhazimulisa. Cela 13 qala. Kepha nxa esefikile yena, umoya weqiniso, uza kuniholela kulo lonke iqiniso. Ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukukhuluma, anibikele okuzayo. Verse 14. Uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele khona. Konke ubaba nakho kungokwami. Ngalokho-ke ngithe uyakuthatha kokwami anibikele. Uthi lalela, is taking ownership as a son. Uthi uzothatha kwakobani? Uyena ukhuluma utshela abantu konke lokhu that the Father has, it's mine. It's mine. Hallelujah. That is my Father. Mina futhi yini ngindlalifa yakhe, yingakho ngithi uthatha kokwami. Amen. Healing is mine. It has been provided for. Oh, Jesus. Amen. Konke what belongs to the Father is mine. Isilver and golide belongs to the Father, so it is mine. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. It's always isibusiso sika-Abrahama singesami. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ukhetho iBhayibheli lithi ukhetho ukuthi uyindlalifa yakho konke. Amen. Hallelujah. Romans chapter 8 uthi-ke hallelujah sizindlalifa kanye noKristu Jesu. Amen. So manje uma ngabe uKristu Jesu ekwazi ukuthi konke kababa ngokwami, yini levimba mina? Amen. Uthi mina konke, uthi nami ngisho the same language. Amen. Nakalokhu. Hallelujah. Uma awuya phana kuRomans chapter 8 verse 13 verse yes, verse 17. Romans chapter 8 verse 17. Ufuna ithi what joint heirs. Now, mfundisi bebe i-status umuntu esibeke kuso. When we were supposed to take ownership. Sikhuza ukuthi sikwazi ukukhuluma ane ngokusemthethweni. And if children, then heirs of God, and joint heirs with Christ. Bambe like this. Sizindlalifa kanye noKristu. UKristu uthi konke kababa kungokwami. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hey, hallelujah. Yebo. Bengitshela abazalwane la ukuthi ngenxa yokungayazi impilo, ngenxa yokungazi ukuthi sicebe kanganani, haleluya, ngenxa yokuthi singazi ukuthi sicebe kanganani, ngibachaza isitori sokuthi koba khona umuntu, haleluya, waba ne-trail yegolide, haleluya, bayebabili kuphela laba trail emhlabeni ngesikhathi leso, solid gold, in a weight, solid gold, ithe kagold kwaphela close to over 100 years, haleluya, lama-tray akhona, haleluya, apho lento etholakaleni, haleluya, kwashiwo ukuthi khona enye khona kunomuzi ophila just ordinary life, generation after generation, generation after generation, haleluya, le tray le, haleluya, abadala lesizukulwane lesizukulwane singayazi ukuthi nokuthi kuyini lokhu, bazi nje ukuthi i-tray yasekhaya noyise bazalwa ikhona, nomkhulu wabo bazalwa ikhona le-tray, haleluya, wonke umuntu iy'ngane zidlela kuyo, haleluya, ney'nkukhu zakhona zidlela kuyo, yonke into ekwenzela bafuna ukuthatha amabhuku ashisayo avele abekwe nje, haleluya, ayilegezo libekwe laphana noma belele ngaphandle, nobody cares, uphilwa nje. Hallelujah. Some years, 100 years later, ufika somebody, hallelujah, hallelujah, uzoyithusa wayithesa wayithola ukuthi une-tenancy ithela ikhona. Ufika laphana, bathi lekhaya and nama-tray amangaki afana, athi hayi khona tray, khona ama-tray umama unabo bawakhandile, kodwa nje khona lelinye elidala nje, hallelujah. Khona nje elidala nje, kodwa mhlawumbe lifoshiwa ngani khona nekhishini noma lingaphansi komphethe noma lisey'nkukhwini kuphuzeni amanzi. Kwathiwa mfana ulande mfana, wafuna umfana ufuna walithola, wathi okay, lalela mfana, ngifuna udayisele tray nginikeze R100. Awufana uthi hayi. Training lasisize training. Ayi ngisho 100 rand ayicha ngisho ukudayisa. Elase ekhaya nami ngikwazi ukudayisa training. Elala ekhaya. Bafuna ukusekela umbhede, ukusekela umbhede sotsheni ufakwa lo. Mase utsheni umbhede mase uyiskebhe kumele ufake lona ngaphansi. Nizazi ikebhe. Fakwe le training. Hallelujah. Awufana nje hayi nabale nje hayi. Ngoba ngo 3 months later ufike nabanye futhi hallelujah. Mfana kune train lana sithole ukuthi khona la ekhaya. Athi yena ufuna nanifuna train dala athi yona la sinikeza sonikeza mhlawumbe 500,000 sinikeze train. Athi awu le train kanti yini ngale train? Imali eningi kangaka. Hayi uthi hayi no hayi sekudayisa. Usukuba sebabiza umndeni uthi hayibo. Ake silokhu okutholakala indawo le train. Yindaba ufune waye labo bafuna ukuthenga le mali yendawo le train. Le train noma nje kwenziwa noma kuxinwa nje kwaya ngalo nje le train. Uyabona? So okuyimali ke kuthiwa hamba le New York city lapha nokuthola ukuthi kwenzekani ngale train. Makufikwa lapha hallelujah. Ama valuators athi le train kudala lifuma le train. Elokuqala selatholakala. Yileli belishoda. Bamtshela isizema zema semali umfana. Into angakaze ayizwe. Iveli yalento ephethe. Ngizamnikeza imali engaka. Ayi mfana 20 cents ekhaya ayi ayi ngihambe ngiye ekhaya. Kanti kanti kwenzekani? Kwenzekani? Lalela yonke leminyaka icathu zabo utshenile. Bahlezi negolide. Sometimes bathi sikwa nje namanzi nje, papa namanzi nje. Bahlezi nale train. Abazi lutho ngalendaba le train. Bazingane in relation to the train. They cannot take advantage yevalue yale train. Wathatha umhlangano wathiwa wathatha umhlangano wathiwa okay uma ngabe ivalue haleluya ama expect athi ivalue yayo amamiliyoni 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 haleluya nokulungisa kalidayisa. Uma belidayisa ke lithola ivalue yalo from ama experts haleluya kwakhala ukuthi man kanti yonke leminyaka. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. La yabona isandla sakho uphethe something that's more valuable than gold. Something more valuable than gold. Lento esiphethe lesandla sethu hallelujah. Kunamandla aphilisayo la. Hallelujah. Lento esiphethe esandla sethu kunamandla akhululayo la. Hallelujah. Lento esiphethe hallelujah kunamandla lethu ukuthula hallelujah emndenini. Lento esiphethe is so valuable. Hallelujah. Uthi nje thina sizingane. Sizingane saziphetheni. Hallelujah. Glory be to God. Hey uphupha kabi landela iBhayibheli lami libhekile la ngilala. Sengize uzofakaza uzofakaza la. Sengilala ngale emqabeni wenu. Faka phansi kwesikebhe sakho. Hallelujah. Hallelujah. Bheka ikebhe nokuthola imali. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. It's about time manje to take ilokuzana manje. Ownership. Ye position. Ngoba iBhayibheli lithi wathi umevuka wavuka kanye nathi. Wahlala kanye nathi kuphi? Endaweni ephezulu. Fara ngaphezu kwa wonke ukubusa, ngaphezu kwa wonke amagama aphathwayo. Yilapho sihlezi khona, kodwa manje uma ngabe-ke sizingane. Yonke lento esiyiyo ukukwesenze yona. Haleluya, asikwazi ukubenefitha kuyo. Ngoba sizingane. Sekuthani manje haleluya. Siyakukhomba omunye. Amen. Haleluya. Haleluya. Na uthe mavuka uvuka nawe uvuka nawe uvuka nawe. Nawe futhi haleluya uyafara above the principalities and powers. Now the authority now. Now we are rich than rich. Amen. Hallelujah. You must take ownership ukuthi wena uya rich. Hallelujah. uDavide, hallelujah, he took ownership of the covenant. Oh, Jesus. Hallelujah. He took ownership of the covenant. Hallelujah. He acted on the covenant. Kungekho nto ephathekayo. Sizolana. Kungekho nto ephathekayo. Hallelujah. Into the only evidence anayo yilo lwazi anayo. Amen. Uthi mina noNkulunkulu. Hallelujah. Simunye. Hallelujah. Mina noNkulunkulu we in the covenant. Hallelujah. Uma ngabe yilwa nalizolwa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. We in the covenant ngokusemthethweni. Angeke bhuka isithathu nje. Amen. Hallelujah. Glory to God. Yiyo le nto lethi uDavid, hallelujah, emncane kodwa ngenxa yokuthi kunento ayaziyo, is taking ownership yalento ayaziyo. Hallelujah. Iyona lento, yilesi sibindi lesabanaso. He's taking ownership. Hallelujah. Yaloku uNkulunkulu amenzele kona. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Exactly. Hayi kaloku, iBhayibheli lisho njalo kanti iBhayibheli lakho. Unobheka mina, hayi kaloku. IBhayibheli lakho lisho njalo. Hallelujah. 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 I mean, that's not just about anybody. No. Hallelujah. Says noNkulunkulu uyena is our judge. Uyena is promoter. And you must take ownership. Yabo isike singavuka kodwa mkhulu ngakimi lolu sesizwe. Usho ukuthini to take ownership? Angicela sinyava. Cela uphakamisa isandla nje. Kusho ukuthini to take ownership? Baba, please don't. Ukuthatha okungokwakho ufanele wena. Thatha okufanele wena. Press. Umunye ngayibheka thini? Siyavala manje. Praise. Ukuba in charge. Yes, omunye uthini? Now, lapho ngifuna ukubheka. When you take ownership, when you take ownership, you act. Amen. Amen. You act on the status quo. Amen. Mawuthatha ownership, u-acta kuloko kwaziyo, kule qiniso lasiyo. That's what I'm talking about. Le ndoda endala ingalazi iqiniso. Kusho ukuthini ukuba indodana nje? Amen. Hallelujah. Glory be to God. Yinto eyenza ukuthi angakwazi uku-actela yingoba wayeyingane. Spiritually wayeyingane. Hallelujah. Kodwa thank God uyakuyena namhlanje. It's u-2019, hallelujah. Akathi ngifuna umnyaka wokuqala, hallelujah, hallelujah. Ngiyakuyeka ukuba ingane manje. Stop right here ukuba ingane. Hallelujah. Ngizofuna ukwazi, hallelujah. Lalela, when you act kulelo lesencane lasi. And uNkulunkulu akakwazi ukwenza ngenye indlela, akakwazi. uNkulunkulu ngeke athi hayi wena ngoba wena iminyaka yakho ingani, wena usafunda isikole. Ingani wena, hallelujah, usesenje kuwe. No, hallelujah. Iqiniso angeke akwazi ukuphika. Yiyo lento aletha ukuthi uAbraham, ethi ukuthi uDavid uNkulunkulu angakwazi ukuphika. David wathi lona wayisa impi akasokile lo, mina njani? Hallelujah. Lalela. Uma nga uDavid uthi mina ngeke ngi-affectwe yilo. He's refusing to be affected. Ngoba kayona ingane spiritual. Angaba ingane in the natural, kodwa spiritually he's a big man. He's a big man on the inside. Kune injini enkulu la ngaphakathi. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Uma mbuka uGoliath, hallelujah, uGoliath ubuka lo muntu omncane ngomzimba, kodwa akaboni injini ngaphakathi. Oh, man, injini enkulu ngaphakathi. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Lo kunenjini enkulu ngaphakathi. Hayi, bayiduma nje, bayiduma nje, bayiduma nje. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Glory be. Bayiduma iduma nasezulwini. Amen. Adumise injini zethu manje. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Siqale masi-acte kuloko esikwaziyo. As much as sometimes ubufakazi ngiyabuthanda, sometimes angikubuthanda ubufakazi. Kodwa ngeke ngibuthande ngoba, hallelujah, yila ubona khona umzalwane ukuthi ukuphi. Umuze masafakazi. Ukuthi ukuphi. Angisho ukuthi sinesabaka. Hey, it's next week ayawuyini. Uzawubiza ubizile, ngeke emuva. Hayi, bazomthola ukuthi ngikuphi, hayi, ngisesukuphi. Kanti lapho uzosizakala khona. Asikhula kanjalo. Ubufakazi bona kulesi sibindi. Uyabona la iBhayibheli, ilesi sibindi sinaso. Ngiyabona. Ilesi sibindi sinaso. Uma ngicela ngokwentando yakhe. Ngizayithatha intando yakhe, haleluya, uma ngabe ngingayazi. Izele la uzofundisa intando yakhe. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Uyise wena mfana wafuna ukuthi ambizele ngaphandle. Athi hayi. Konke lokulane kwakho. What you talking about? Say teaching the boy. Yabona wena uthamba luyo. Ulalela la wena uyona inceku wena. Uyindodana wena lekhaya. Amen. Hallelujah. Ilungelo la unama benefits wena la ekhaya. I-justification talks about to be in right standing with God. Sinama rights. Abaza ukuthi bangizwa ukuthi embusweni kaNkulunkulu sinama rights. Hallelujah. Kulindiwe manje ukuthi siyathola kuma rights ethu. Kodwa uma ngabe sizingane, hallelujah, sizothola isilandele si-affectwa, hallelujah, into ekhulunywayo. Yes, zingaba iqiniso kodwa asilona iqiniso lakho. Iqiniso lasemasimini. When you don't belong emasimini. Wena uyindodana la ekhaya. Uyindodakazi wena la ekhaya. Let's take ownership of the position Christ Jesus beke kuyo. Hallelujah. Let's all stand up in the name of Jesus. Praise God. Hallelujah.